Nkosi yami. Ungangilibazisi ngiyayikhetha inkosi enhle yasehlini bamaNazaretha. Ngibingelela abagcotshwa abaphambi kwami. Ngibingelela into abayipheza, ngibingelela ibandla likaNkulunkulu lonke. Amen. Bangcwele sekhulumile umshumayeli ukuthi omama lokhu badela imizi yabo ngolwesine ozawona namhlanje behlele isifungweni. Iqiniso mshumayeli. Ensukwini eziningi-ke abantu abekho. Abantu bahambile bayelinda mshumayeli. Bothatha isikhiye sokungena ebuhleni sasa. Nathi-ke besifisile ukuthi sibe khona entabeni emsini kaNkulunkulu elinda. Kodwa ngokuthi nje suke zahlangana zabaningi mshumayeli. Inkonto esikuyo inkonto yokuthi iqoqwe imnikele iphefumulo yamakhosikazi ihambe kumnikazi wawo. Ilokho okudala ukuthi sigcine singasakwazanga ngothatha isikhiye elinda. Leqoqa imphefumulo yamakhosikazi kumnikazi wayo. Bangcwele sinenhlanhla-ke thina amaNazaretha. Kule nkonzo esayiphiwa umenzi wethu. Wayesesaba wathi khona inkonzo yobaba. Wathi khona inkonzo yomama, khona inkonzo yamakhosazana. Lapho kothi ngale nyanga umazi u13 umama baphume bayohlangana. Yinto awufamanga-ke kuyenzeka lezo zinto kwabanye amabandla. Angikhumbuli ukuthi kwabanye amabandla bakhona inkonzo othwalele yobaba lapha ahlangana khona. Ebese bephana imiqondo ukuthi imizi oyisefule bayakhe kanjani. Angikhumbuli ukuthi kwamanye amabandla kukhona ukuthi omama bebenenhlanhla ukuthi behlangane omama. Behlangane nomakoti abancane abaqeda ukungena emzini yabantu. Bese behlangana nomama abadala. Ebese bephana umqondo ukuthi mophuma emzini kababa wakho uthi uyogana. Usuke ukwenzani kulowo muzi usuyogana kuwo. Sinenhlanhla thina la ekhaya. Amen.
Besihlangene ke singamakhosikazi isona. Lo sahlangana ngolosine zesaphuma isona. Njoba siqhamuka njena sibuya khona esifungweni samakhosikazi. Besiyacebisana namakhosikazi kwakha imizi abayeni bethu. Kanti ke futhi ezinsukwini esikuzo sekuyahanjwa kuwe ebuhleni. Besiyakhumbuzana ukuthi njoba sihamba ngeviki elilandelayo siye emsini kaNkulunkulu. Funeka masifika phakathi komsini kaNkulunkulu siyiphathe kanjani. Ilokho besiphezu kwakho kulezi insuku. Emavikini esiyabuya siyahamba sebuhleni bangcwele. Uma sifika lapha ebuhleni abafundisi bethu bebephethe inkonzo. Uma beyiphethe inkonzo abafundisi bese besho ukuthi siyaqiniswa ukuthi njengoba nilapha nokugcwele phakathi kwalomzi wasebuhleni nibuya emathempeleni niye kubaphathi benu nifundisiwe niqanqathiwe bese phekwa lo umsebenzi ke bangcwele. Sithi mama njengoba sihamba nje lenyanga esikuyo inyanga kaJulayi inyanga ehlonishwayo. Njengoba sihamba nje sakuJulayi ngeyi-1 sobehlukana nento eningi. Masithi 1 uJulayi sobehlukana nento eningi. Sithi kuleli bandla oqala nje amahewa waphuzwa. Kuleli bandla liphuzwa amahewa. Ithi nje nebhilisi ayiphuzwa lekhaya. Namhlanje ngishise kuqobo ke. Kulenyanga asisidli izinto. Kuleli bandla njengoba namhlanje singena nje kunenyama engadliwa njengenkukhu nje. Inkukhu asidli kuleli bandla. Hayi ukuthi ayidliwa ngoba nakho ngena umhlaba kodwa nje uqobo la inkukhu edliwa kuleli bandla. Hayi ke masaze kwathiwa kufika inyanga kaJulayi lapho ke sekuzima kakhulu inkukhu edliwa kuleli bandla. Yizo into ezifanele lezo bangcwele besiyofundisana zona. Kuleli bandla lenyanga iyahlonishwa bafowethu. Uma singena kulo mhlangano singena kuwo ngoJulayi nasendlini zethu siyaphuma. Sesithi phakathi kwethu kukhona amakhosikazi la anabayena abangangeni kule nkonzo esikuyo. Sesithi ke labo bantu ngeke sibabekele umgoqo ngoba umthetho bawasa bayi-23. Kodwa umuntu ohamba u-23 uyathanda kathandi nge-1 yaphuma ekamereni. Umthetho lo sawunika ushema. Ngisho ukuthi bangcwele into eyifana nalezo bese ukhumbuzana zona. Nokuziphatha nje ke emsini kaNkulunkulu. Umsini kaNkulunkulu ufana nowakho. Kanti nawo wakho kuze kube yikhaya ngoba kulona lakho kunabanikazi balo yahlonishwa. Unkosikazi emsini ayiphumi ingabhincile. Unkosikazi emsini ayiphumi ingathwele. Unkosikazi emsini ayiphumi amahlombe. Ngoba khona lela langa kwathi mhla kuyolotsholwa kubo wasekuthiwa siyokwembesa. Wakwembeswani kanti? Kufika nazo zonke izinto abazabefike nomhlonipho bethi namhlanje amakoti wethu siyakuhloniphisa. Siyakucola namhlanje ukuthi usuyinkosikazi owesibani bayo. Kusasa wena usuphuma ngaphandle ugqoka ivest. Ivest lelo feza amahlombe kumuntu. Osabeka ngisho umuntu nje. Okhombisa ukuthi lo muntu lona baphuma bako wakhe bawolobola babuya bakwembesa. Babeka namatshali bambeka itshali ukuthi ahloniphe. Le tshali gcina lo la kade bemembesa basemsini akusasa ngasalazi ulichile. Yizo zonke into enjalo bangcwele besifundisana zona isona. Sakhumbuzana bangcwele ukuthi lo mhlangano siyabuya kaJulayi iyahlonishwa. Sesithi ngalanyanga ngisho inkoloto uqobo ayifuneki inkoloto. Nyanga zonke sesikhulumela ekhaya sithi nangabe kuthiwa uneyikolota lapho abawukoleta iminqwazi abawukoleta amabhayi kodwa yenza shophe ukuthi ukhokhe ngoba laphana umuntu oneyikoleta kangeni. Makuthi amandla unawo hamba phela kulo muntu okukoletayo uzofuka ukhothama uzehlisa uyithoba. Umcela ukuthi ucela kuNkulunkulu. Ucela
uyadedele ngoba phela yamkweleta awubhadele. Ngoba yikho into ebuhlungu ukuthi uphuma udosa imithwalo yongena emabhasini kodwa bephuma makhelwane ukhabela ngemva ethi uyokumbona nje udosa amasuitcase namachaza bethe bayisontweni labo uyakweleta minyaka ukuthi akamkhokheli. Yizo zonke into ebesikhumbuzana zona ezibangela ukuthi iNazaretha imali emsini kaNkulunkulu alihambe lithwele ikolonto. iNazaretha imali emsini kaNkulunkulu alihambe linenzondo namagqubu. Ukuba wena uhlelile ethempelini kunabantu bakho ongabazwisisi kahle nabantu ongabakhulumisi kulelo bandla akwenzeki lokho. Ngoba ngisho ekhaya kwakho lapho ogane khona ayikho into ebuhlungu boneza ethi ephuma ngesanga kodwa lingangeni kwamakhelwane. Ngiyakhumbula kweminyaka abangifika lapha eZola angiyenake nomuntu kumina usiqhwaga ezami ingane beyishaywa noma ubani othanda ukushaya beyishaya ezami ingane. Kodwa yami ingane nakashaya se-next door umama khona kubona engena esefinqa amapitikuti ubuze ingane emshaya ubani. Ngoba ngiyazi ukuthi inzondo yabazali ayidluli. Maka baphambana ngakuphinde kudlule lokho. Kodwa ngakugwema ukuthi mina ngibizwa ngokuthi ngiyiNazaretha. Akukufanele ukuthi benenzondo ukuthi angeni kwamakhelwane. Bathi bayiqatha ukuthuka manje kusasa bese ngiyakhona. Hawu makhi njani lale kanjani? Ingani phela ngithemba ngiyiNazaretha futhi beyincwadi yalapha. Efundwayo. Kodwa mina mawukuthi ngithi ngiyiNazaretha kodwa bekunenzondo engasuki phansi. Ngize ngithwale ngisena ethempelini. Isoka liguqula umuntu menenhliziyo yakhe vele embi. Isoka liguqula umuntu menenhliziyo yakhe vele embi. Kodwa umuntu inhlonipho uzalwa naye kubo. Inhlonipho uphuma naye ekhaya kini lapho uqhamuka khona. Ufike ethempelini ubona ngathi lengane iphuma ekhaya eliphilayo. Kodwa nomuntu ophuma ekhaya lingaphili yambona ukuthi ayilo uhlanyalo lo. Yizo zexwayiso zonke lezo singamanazi into besixwayisana zona ebusuku enkonzweni yomama. Ukuthi masibizwa amakholwa sikeyincwadi phela efundwayo. Beze beyifunde abagcotshwa bethi incwadi lapha. Ukuthi asilayithwe isipani sifakwe phansi kwetafula kodwa sibekwa ngaphezulu kwetafula. Bese likhanyisela bonke abantu. Amen. Ngisho ukuthi inkosi ebesiphezulu yabo baba yiyo leyo nje bese nishiye nemisi nje yenu nabantwana benu besiye kulozo ixwayisa sayibekela ushembe ukuthi asiboxwayisana sithi maphuma lapha siye emzini kaNkulunkulu sifike siyaliwe ngoba bazosibuza vele abagcotshwa ukuthi njengoba nilapha liyaliwe nemathempelini. Uthi umfundisi umthethwa lapha eKhenani uthi ayikho into ebuhlungu njengoba silapha phezu kwentaba seKhenani. Sasibuye egidini sasibuye esimaweni. Kodwa abanye amathempeli njengoba lapha nje umnikelo yabo ayikafiki phambi kwaNkulunkulu. Kodwa nibuye esimaweni manje bubuya phakathi emgidini. Kodwa ilokuphefumulo yabo ayikafiki ihleli umkhokheli endlini. Inkinga ukuthi umkhokheli uhlaliswa yini endlini ngoba phela amakhosikazi asikhiphile isithwala. Kodwa uhlezi nayo endlini. Noma ke sethi uyahamba akhathali ukuthi mhlawumbe uvele umkhuhlane ekhaya. Ithi indaba kaShemba uvele umkhuhlane bakhona abakhokheli bendawo phumye kubo. Uthi umkhokheli nakusehlele emanzini cela ungibambelele fumbeke usumnika lesithwalo futhi. Uthela uthwale lifunga ufakele kuNkulunkulu. Hayi ukuthi wena sekwazi ukudlula isifo la kwakho belapho uphuma nemphefumulo yabantu uyisa kuNkulunkulu kodwa umuntu ushaya umgidi emhleni. Isho abantwana abahle basesula uNkulunkulu akasikhumbule. Amen. Uma singaphansi kwendawo sikhumbula ukuthi sazokwenzani sazofunana. Ngoba ugcola kwethu lapha ngeke wabizwa umunye umuntu. Kodwa umuntu wafika abakubo noNkulunkulu. Bangena kuye wayeseswa ukuthi kufanele ngiphume ngisela ngizokhozela indini yami. Isho ukuthi ke bangcwele yizo lezo zinkulumo ezinjalo besiphezukwayo ngishomele ebusuku. Sasakhumbuzana la ingane zami. Bathi wengane zami sefikile iJuly.
nyanga 7 days sasinikezwe abefundisi eKenani bathi bakhokheli ngoJuly afuna noyedwa umuntu ozothi beyifike ebuhleni afike ayipedile. Asifuna noyedwa umuntu ozofika ngoJuly efaka izinto egolide. Asifuna noyedwa umuntu ozofika ngoJuly ebhala umzimba. Izinto esinjalo eKenani lezo futhi sayikhuluma phakathi kwale tempeli ziyaziwa. Kodwa-ke ophuma silwe ngeke bakuthathe lokho othi iyabheda umkhokheli. Kodwa lokho bakusho bagcotshwa basho kodwa wasegazini lokhu bephindaphinda ukuthi ngoJuly akekho umuntu ozongena emzini wasebuhleni ependa ubuso efaka igolide ebhala umzimba akekho ozongena. Nami-ke ngoJuly azobe ngiyixhosa ngiyaqolisa ukukhuluma amaxhosa ungathi kanjani kuyisaganyana nje abantu bebethi ophika njengexhosa angazi noma baphika ngempela noma bapendwa nje kodwa bethi umuntu uzophika njengexhosa nasi kusho ngani lokho azokwenziwa yimi ngoJuly yabona ngoba nje kwakuthola inkosikazi yala ekhaya kuthiwa mkhokhele yazi ngothi angiyazi hawaza ngibona la ngefakashile yosho nje wake yambona efakashile kodwa iqolo kama ngoba makube bengazi ukuthi umkhokheli wakhe lokho kusho bezokwenza kodwa kama ingathekisi engabonisisi kahle nami yokwenza khona ungabonisisi kahle kwakhe isho ukuthi bangcwele inkosi akusiyona yami ngedwa onke lamakhosikazi aphelele afanele ukukhuluma ukuthi kade ehlalele lapha eholweni ebusuku ngoba behlalele indaba uzositshela phela qhamina bekade nje wofuna isitolo seyindaba uzosho manje khuluma amaqiniso phela la ekhaya okuphulu nje akufuneki kodwa lamakhosikazi mayiphume ekhaya guqa asho ukuthi sesiyaphuma siya ku14 ngicela amakhosikazi ala ekhaya eha14 sabhesi 14 abahlezi nawo ufuna ukumuza ukuthi ufike wathini kodwa ufike namathele ecansini kwaze wasegazini ubadumazile ukuthi ekubukiwa ku14 azange asho ukuthi uhlala ecansini njengoba nje ukuthiwa inkoze yethu singomama esibuya ku14 nami ngicela ukwehlala ngesazi ndedela amakhosikazi kodwa usale lokugcina lithi sihamba sokuJuly ngiyethemba kodwa yadwa umuntu ozofika masaku nthubu yesandla neso azange libe nehlazo kule tempeli lokho waba yilo nje amen ithemba nje lilalelayo inkosi kusemzini amen Oh yes, oh yes,
ngiyabingelela umvalo ngiyachachazela ngibingelela abakhokheli basimoyeni ngibingelele umkhokheli ngibingelele umshumayeli ngibingelele nehamenti yonke eManazaretha Manazaretha sisendaweni enkulu yosuku lomama isifungo samakhosikazi umama sekakhulumile konke ebesiyoqenqethana ngako ku14 Manazaretha uthuma wethu ungabonakali sofika emhlanganweni uyongenisa umdedele kodwa ube ibhuku likweleda Manazaretha kumele uthi uya emhlanganweni uyofaka umdedele wazi kahle ukuthi ibhuku lakho liphelele Manazaretha mawusemzini kaNkuluNkulu kumele uhloniphe futhi mawuhamba khona umemeza umuntu awumemezi nje awukwazi ukuthi uyamemeza umemeza ngendlela yakhona mangabe ubiza umuntu okunye Manazaretha akufuneki futhi mawuhamba egqekeni lasebuhleni utholakala ubonakala usuphimisa phansi akuphimisa phansi Manazaretha nanokuthi mawufika emhlanganweni uyayazi into oyizele khona Manazaretha makufike emzini kaNkuluNkulu kunezikhathi lapho kumenyezwa khona kuthiwe abantu abaphume bayoklina umuzi wenkosi Manazaretha siyela lokho ebuhleni wazi ukuthi mase kumenyezelwa kuthiwa abantu abayophuma bayosebenza uphume nawe uyocosha amaphepha lawo asuke na uwadalile phela ngoba masifika yithi vele singcolisa umuzi kaNkuluNkulu Manazaretha nami Manazaretha ngicela uNkulunkulu abusiseni kuzwile zasezulwini nearhamente eyingcwele ngegama lenyazi izulu amen iyaxolisa mara ingcwele nami ngithi angingaphucwa wayithuba noma isicephu sesinamathele bangcwele sibe enkonzini ka14 umama sikakhulumile okuningi ngelinye ilanga manje ngcwele lokho okushiwo umkhokheli ngelanga siyobuzwa ngikhumbula ngelinye ilanga siku14 kodwa kwakhuluma intombi yentethelelo ithi bomama bengisemhlanganweni mangisemhlanganweni ngihambisa ingane yami igula uthi ngafikelela phambi kwehlaso kusenyazi lwezulu ngabika umntwana unkosi umntwana uyagula kanje uthi inkosi yambuza yathi utheni umkhokheli ukamnqango ku14 mana ngcwele
u14 uyinto enkulu kakhulu. Kuyenzeka siswele imali yokuza ngesinye isikhathi kuphela wona amandla. Singabi namali yokufinyelela ku14 kodwa u14 uyinto enkulu kakhulu bangcwele kuyisifungo samakhosikazi. Ngelinye ilanga bangcwele ngikhuluma ngendaba ka14 intombazana yakwaNdlovu okonjeni ethempelini elindala besinayo lapha endaweni yaseLeslie. Siyakhumbula ngalezi insuku lezi abangcwele ze 14 rainbows kwakudume nje ukuthi nje mawungenamandla athenga imbuzi uqhala 14. Ngikhumbula ngelanga sathi sifika emzini engcwele sebuthena amaNazaretha sasethula izicholo thina sasingakapheleli singena u14. Ngiyabazela bomama abakhona bala eGoli ngiyabona makuhlangene bathiwa ithe inkosi sihleleni singapheleli akusekho umuntu ozongena ngeduku ebuhleni wamaNazaretha ngesicholo singena 14. Lapha esangweni babemile omama besiphuca izicholo besikhumulisa besithenga amaduku lapha siwagqoka ngoba sithwala wona ngoba besingawaphethe kusela emakhaya. Uma sibuya lapho endaweni yaseLeslie bangcwele qala shunyele ivangeli lo 14 rainbows. Engisho la ekhaya eSandanezwe umama ukhokhela kakaze ngimuzwe ethi makhosikazi thengani imbuzi nifaka u14. Masibuya lapho bangcwele cha le ntombazana ibihleli nomunye ubaba nje obephambi kwethu ngaleso sikhathi leso sihambe emhlabeni intombazana u14 ila ngabona khona u14 uyabulala. Uyavumelana nalobo abahlala naye ukuthi ayi ngeke ngithi ngiphethe abantu ngihlale nomuntu ongaphelele ngoba ngikhumbula ngelila ngabangcwele sisemhlanganweni sihlangana naye umama wale ntombazana saswela umgodi wokucasha umama esibuza ukuthi le ngane ke njengoba imbethe kanje imbethe ngomthetho othini okabani ngoba nalowo baba loyo akalazi nje isango lokubuka leyo ntombazana. Bangcwele sathi masibuya lapho cha abanamandla ke vele baningi sebenza bagcotshiwe abanye vele bagcotshwa onamandla nje uyathenga imbuzi yokumkhokheli. Ngiyamthanda ukuthi umkhokheli ngoba wayebatshela athi anikaqedi u14 wembuzi awukho ma ufuna u14 fanele indoda isebenze nzima ilobole iqede yenze konke wena bese ubuyela kini yokuba kumthwalo wezizonke inyongo ungakoleki nezodwa ngoba ziningi inyongo manje engcwele okuthiwa ezingilungiselela ukuthi ngibe ngumama ophelele. Wazibala ngiyakhumbula sasilapho ku14 ngoba umkhokheli wayesesabe ethi makhosikazi ngiyesaba ngoba sekuzoba sathi manje nginomona ngalomntwana njengoba indoda yakhe ithi angimfaka ku14 embuzi. Wazibala umkhokheli ukaMaseko esekhunda inyongo okuyizona ezilungiselela thina ukusibe bizwe ngamakhosikazi aphelela ewebhandi. Uthi inyongo yokuqala Mhlonyana, eyesibili umemulo, eyesithathu umncamo, eyesine yiyo ke le ka14 yenkomo emzini wakho. Bangcwele wathi umama umkhokheli lalela ke ngane yami lokho ngiyenzela ukukhipha icala kimi. Cha wawufaka impela u14 umntana wakaNdlovu cha kwagidwa nje kwaba kuhle kodwa engakubona bangcwele wawufaka u14 kuDisemba lo ka2024 njengoba siya ku2024 nje kodwa ngonyaka olandelayo 2025 u14 washona lo mntwana. Uma eseshonile kwaba nzima ngoba uhleli nalobo bakaziwa kwamele kuhlanganise thina indlela iye okonjini lapha ngasesibhedlela kule ntaba le bombo nayo ngathi ibuso bomuntu yazi le ndawo. Uma sifika lapha satholana lawo macala lawo umama wabuza makhosikazi nibadala nibangaka akhe ningitsheleni nivumeleni ukuthi kwenziwe nje umntana wami namhla senemletha ebheke phezulu ningamaNazaretha kanjani. Ngisho uManazana u14 uyinto enkulu wahamba emhlabeni umntana wakaNdlovu ngalo 14 loyo umama wakhe wathi lethana umntanami ngizingcwabele. Esehambile emhlabeni uDelisile Ndlovu
ngelinye ilanga uma ngilele uDelsi uza kimi. Hawu. Mama Zandile bengicela ungitshelele ubaba lo ngengisisho isibongo ngoba baningi baleso sibongo kuleli thempeli. Ukuthi angisize nje ahambile noma ibe bangicela wayifela endaweni emnyama. Lo 14 wongange ngesibhamba umbophile ubuso umbophile nje kabi ekheli endaweni emnyama kabi nami ngicela ke ufina mama Zandile ungisize ngiyele kwabazali ukuthi okungenana khiphe ibe yinye imbuzi inkomo ayihambise ekhaya ukuze lo 14 lo uzovumeleka lapha engikhona. Ngiboshiwe ngisebumnyameni wayehlela endaweni ebuhlungu kakhulu. Manje lo mntana loyo wahamba emhlabeni ke. Uyaxolisa mama. Ngifuna ukuthi kuselizweni. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni uNyazilizulu amen. Socela ukheme inkosi Manazaretha ngisihlabelelo 155. Ngelandela inkosi enkulu yakithi ebuhleni Nyazilizulu amen. Manazaretha siyaqhaqhazela ngathi sizingane encane eyithenjisa induku amen. Lona okhulumayo uMasondezi oganele kwaHadebe engibuye entabeni zaseNewcastle amen. Ngiqale ngibingelele izihlalo zonke zobukhosi zasezulwini. Abagcotha bethu esabekela inkosi yethu yasebuhleni amen. Ngibingelele ibandla lomdali wezulu nomhlaba. Manazaretha sino professor la ekhaya. Ukube kuya ngathi mhlambe ngabe uthola incwadi umkhokheli wethu. Ngoba sino professor uNkulunkulu asilethela yena sikhethekile ethempelini laseSandanezo. Esibona uNkulunkulu wethu ukuthi singabantwana sisafuna ukucathula. Singabantwana Manazaretha ngaphakathi kwalokukholwa. Asazi lutho nokuhlabelela kwethu nje kuphuma eceleni khona abazokuhlabelela kwala ekhaya. Manazaretha ingcwele siphuma endabeni enkulu indaba ka14. Cha baba masiphumile siya ku14. Sisuka ku14 ngempela socangatho. Siyothola umthetho waleli bandla. Kuthiwe asikhulume ukuthi ku14 sisuke siyokwenzana.
Siyabonga umshumayeli wethu ukusinikeza lethuba noma sibancane sishaya uvalo ngempela lukhona uvalo. Manazaretha siyaphuma siyahamba sibuhleli endabeni enkulu kaJulayi. Lapho shiya konke ushiya ngisho abantwana bakho makukuthi amandla wekho uphuma ubopha umthwalo uhamba ebuhleni uyolalela izwi kaNkulunkulu ukuthi lithini. Manazaretha kukhulunywe kakhulu ku14. Siyabonga boma ukusinikeza imithetho ukuthi masifika kule ndawo sihamba kanjani. Ngizoqala nje Manazaretha ingcwele masifika kule ndawo ngoba mhlambe sothola indawo zigcwele ngoba le ndawo iyaphangelana. Wonke umuntu ufuna ukuzwa izwi kaJehova. Kuceliwe kakhulu Manazaretha ukuthi masifika laphana into ehamba phambili inhlonipho. Kuceliwe Manazaretha ukuthi singaphoki abaphathi bethu. Ubaba uMkhabela umshumayeli wala ekhaya nomama umkhokheli uMamncwane. Mawufika kule ndawo mhlambe ujwayele ukwakha lapho sekukhona umunye umuntu osowakhile zama phela ubeke eceleni ngoba kukhona ondlovu kayiphikiswa. Ngiyaxolisa ukusho njalo Manazaretha. Kukhona abantu abangayaliwe emathempelini abantu bavele baphume bahambe bayokwenza okuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Laphana emzini wasebuhleni awubanga umsindo. Kuyangimangaliseke Manazaretha uthola abantu sebefinqelana emkhono beshayana phambi komzi kaNkulunkulu phambi kwesihlalo sobukhosi. Kukhulunyiwe Manazaretha ngenhlonipho. Umama akaphumi edokodweni engambethe. Umama akaphumi amahlombe engaphandle. Umama akachitha amanzi awathi phunga ngisho emzini wakho la uganele khona. Awuwathela amanzi engaduthela ngazi uthela ini. Ngoba usukuthela imndeni yakini ingcolisa ngensila yakho. Bobaba Nhlalisuthi. Ngizothanda ukusho nje ukuthi mhlawumbe owakho umakoti noma umama wasekhaya mawumbona ukuthi wenza into ephambene hayi akuphumi kumkhokheli wala ekhaya. Usuke ezenzela kwakho kufunwa uye. Mhlawumbe umthetho yena ayizibekela wona. Umakoti wala ekhaya ke ulandela umthetho wendoda. Yebo. Manazaretha angikhumbula ukuthi ukhona unkosikazi oyayaphume ekhaya engayaliwe. Sonke saphuma sayala emakhaya. Kuyafana-ke noma sizophuma manje siyebuhleni siyaliwa abaphathi bethu. Kuzongena u23 umshumayeli uyobaya abayala. Kungena u25 umphathi wamakhosazana ayala amakhosazana. Kuyichilo ke ukubona umuntu enza okuphambene emzini wenkosi. Kodwa sithemba ukuthi la isandanezwe angeke kwenzeke lokho. Makhosikazi mhlambe kukhona amakhosikazi angawuhamba u14 ngezathu ezithile. Kukhona amakhosikazi agano baba abangawona Manazaretha. Abangazi ukuthi silwane sini lesokuthiwa u23. Silwane sini lesesu25 ingane ehlala emakhaya. Silwane sini lesi esu14. Ikhona imizi njalo Manazaretha ngcwele. Kodwa unenhlanhla ke phela wena mama ongawuhamba u14 oza nje sabathini kuphela ngeke sikubeke icala ngoba mhlambe kuyisimo sala ugane khona. Kodwa ke zithatheke phela iziyalo zangesabatha ngoba alikho elinye ilanga futhi oyophinda ulithole ngoba uziphela wena ku14. Siyacela ke makufika ke emzini kaNkulunkulu Manazaretha umkhokheli usiyale kakhulu. Abantu abamusa kuba uvanzi
behle benyuke nezitrati zasebuhleni umuntu aphuma edokotela angazi ukuthi uyapi kuthiwa ingilosi zalapha na kulela likhaya fanele uhambe uqonda ubheke phambili ngoba uma uloku ujika-jika ushayisana nengilosi zasezulwini. Siyambonga uNkulunkulu ubaba uMqalo Wendlela owasiqalela leli bandla elinomthetho undlula wonke amanye amasonto, angisho ukuthi ayandlula kodwa umthetho awufani maNazaretha. Umthetho wasephakameni ebuhleni bamaNazaretha awufani nowezinye inkonzo. Ngingafika kwenye inkonzo ngithola umunye umthetho engibonayo mhlawumbe ukuthi uphambene nalo wami futhi angikholwa ukuthi iNazaretha lingayohlala kwenye inkonzo mhlawumbe umthetho angeke umvumele noma mhlawumbe uyoshayeka atholakala sekhuluma into engafuni yena mhlawumbe kuleyo nkonzo. Umthetho wamaNazaretha kuphela. Ninenhlanhla ke maNazaretha ukuthola inkonzo efana nalena, sithole inkonzo enabaphathi abaqotho maNazaretha. Njengoba ngike ngasho ngathi sinoprofessor ngempela la ekhaya. Ngiyaxolisa ukudla isikhathi maNazaretha sibaningi. Nkosi ibusise nikuzwile. Amen.
Ngiyayithutha inkosi enkulu yasePhakameni. Mangcwele basezulwini sebekhulumile kakhulu omama noma umkhokheli kanti futhi naku14 hayi basicangathile. So ukuthi nje ngoba sinendlebe ezinje kuyangena ngapha bese kuphuma ngapha. Kodwa njengoba umama wakade esho ukuthi boba masuke siye 14 sisuke siyothatha imithetho bese kuhluleke thina. Yithi esihluleka kodwa umama wami sophambi kwethu uyasitshela konke okunesikwenza. Kangangokuba boba uyasitshela ukuthi phezweni. Uyasitshela ukuthi kuleli bandla yikho i50-50. Kodwa thina ngoba sinje siqhubeka senze izinto ezifunwa thina nikhona. Kodwa nani baba uyafuneka ubaba nomthetho ekhaya. Uyafuneka ubaba othi mayesethe full stop kube ukuthi akusaqhubeki lutho. Ubaba engabe uvuma zonke. Ngenxa ukuthi khona mina qhala engimtshelayo ukuthi enzeni ngasikhatsini. Ubaba egcina seqhaqhazela mebona mina. Ukhona umama okwazi ukuyishaya isifuba mnethi neyami indoda izwa ngihamba. Mangabe ngakakhulumi ngeke izikwenze lonto leyo. Kangangokuba bayayenza ngisho emindenini esiphuma kuyo uthola ukuthi sekubizwa ama-meeting emndenini ukuthi kuzokwenzeka nje mase efikile uMamquni ethi angithe cha wena uzokwenza lokho. Ebese ubaba ehlale phansi ubaba egcina seqhaqhazela noma esenabanye amadoda asemndenini. Ngoba mina ngimphethe. Kodwa njengoba bese 14 besofundisa ukuthi thina sibaphethe obaba kodwa baphethe thina. Asoze sibe ngaphezulu obaba kodwa babohlala bengaphezulu kwethu. Ngoba njengoba sisuke sibakhomba ngomunwe sisho noma yini esifunayo banedlozi alithandi. Egcina uma bengasakhulanga ngenxa ukuthi bayathuthela laba bangale ukuthi sasikulethela ukuthi wakho umuzi kodwa umuzi wakho unkosikazi wakho manje. Kuyafuneka ukuthi kuboniswane kube nomama okwazi ukushaya umthetho naye kodwa oshayela kakhulu ingane. Kubaba bese bayabonisana ukuthi baba bengibona senze lokho. Kungabi ukuthi usengaphezulu kwababi lento bese uyifuna. Bese ufuna ukuthi inhloniphe kodwa sehluleka. Sacela ukuthi uNkulunkulu ehlele kuthina ukuthi njalo mase ku14 yonke imithetho eshiwayo kodwa mase sibuya sibophele izintanyeni zethu ingasiphunyuki. Bangcwele basezulwini indaba yenhlonipho ingikhumbuza omunye umakoti noma ngayisho ku14 indaba yakhona kodwa ingikhumbuza omunye umakoti okwathi makuphuma inkonzo kuyisabatha wayesethi ubaba ngiyacela nkosikazi wami ngicela uhlale esiderindini ngikhathele. Lo makoti wasejabula ke phela ngoba vele kumnandi ukudrivela ubaba wayeseyihlalela ngapha eyiphululela isisu sakhe kumnandi. Kodwa bathe mabehamba endleleni laqala izulu lanetha. Lanetha izulu kangokwelanetha ukuthi umuntu ongaphandle uzoba manzi. Kodwa bathi mabehamba base belibona leli khehla eliphethe imithwalo, ikhehla eliphethe ibhedi izinto zokusebenza. Lase limisa imoto yalombi ehamba lo makoti. Wasethi lo makoti ngeke ngize ngimmele mina lo mkhulu. Uzosingcolisela imoto. Uyambona ukuthi unjani? Wasethi baba ngiyacela nkosikazi wami ngicela ukuthi ume simthathe omkhulu uyambona ukuthi uxakekile. Wathi ngeke ngize ngimmele. Kodwa ngoba ubaba wayecela kahle ngesineke wayesethi ngiyacela nkosikazi wami masikwazi ukumshiya lo baba uyambona ukuthi ubaba uhluphekile ngicela ume. Yasima inkosikazi kodwa ungafuni. Ithe mayima wangena omkhulu nemithwalo yakhe umanzi nayo imanzi. Ukwatile noma kodwa akafuni lutho ukuthi emotweni yakhe gibela ikhehle njengaleli. Kodwa ithe mayihamba imoto umkhulu uhleli emuva umakoti esehlisiwini. Asengena imvula ekhehleni. Lase likhala ukuthi mntanami ngiyacela wathi ukwehlisa wathi ungikhuphulele iwindow ngiyanetha. Makufanele ekhuphula iwindow wahlisa wonke lawa aqondene nomkhulu. Yangena imvula umkhulu wanetha. Aseyithulela umuntu omdala. Yaqhubeka imoto. Ithe mayiqhubeka imoto yaseqela umkhulu naye ela emotweni ecele eyithole enzima le lift.
wayesethi ngiyanicela bantu bami njengoba nihamba kuzothi lapha phambili wayesho indawo yakhona nizobona amakhehla engihamba nawo ngiyacela ukuthi niwamele ngihamba nabo siye endaweni eyodwa kwasuka ukuba yimi kulo ntombazane kwasuka ukuba yimi kulo nkosikazi ongazi ukuthi yena uyaleka kanjani oyengawuhambini u14 noma wayengatholanga inhlobo yomkhokheli ofana nomkhokheli mamncane ngoba kuyenzeka uye ku14 uthole ukuthi mhlawumbe uzophuma ungaphethe lutho ngenxa yokuthi mhlawumbe nomunye uyikhulumela okwakho kubheke eceleni kodwa thina lesa naleso sinenkandla aphinde umama anike omama futhi basiqeqeshe nabo basiqengathi ngithi mina boba bakuhluleka thina nize ningabagxeki omama baphambili ngoba bayayifunda nale ncwadi yokuthi nina bomama bakhulile fundisana amakota beza emva kwenu basifundisa ukuhluleka thina ngenxa yokuthi kwesinye isikhathi siphuma emzini ethile enganawo umthetho ikhona imize okwenziwa noma kanjani kuyona ingane mayibuya ngo8 ubuya ngo8 ofuna ukwenzani wenzani ukuthole nje ukuthi umuzi uyisibhenibhengu nje bangcwele basezulwini wayesethi lo ntombazane umakota wathi khake kamkhulu ngeke ngempela ngisamthatha sabathatha-ke labo nje osubasho ngeke ngibathathe nawe ngikuthathe ngenhlanhla ngeke ngize ngibathathe ngiyacela abantu abami ngicela nibathathe ngihamba nabo sendaweni eyodwa wathi yo baba ngiyacela nkosikazi wami ngicela ubathathe imoto inkulu phela wasethi naye lo ngimthathe ngoba ubungcenga ngeke ngize ngibathathe labo bashoyo ngempela bathi mabeqhamuka baqhamukele emakhehleni amanye awu4 mangaphosisi amile nawo aphethe amathuluzi amakhehla wayesethi awubuke nje ukuthi baphethe nawo bazongena kephi imoto hayi kule benethi umkhulu ngapha uvula iwindo lonke wacela umkhulu wathi ngiyanicela abantu abaningabadluli wayesethi bengishilo ukuthi ngeke ngise ngikwazi ithe mayibadlula ngempela yabadlula wasethi umkhulu bantu abami ngicela nimise imoto ngoba manje njengoba sengidlulile balinde mina nabantu njengoba sengidlula nje abazukwazi ukuthi sengidlulile ngcono nami ngehle waseyimisa imoto kodwa uthe mangabe imisa imoto wayesehla lo mkhulu wabeka unyawo ngaphansi olunye lingekehli olunye seluphansi uthe mangabe libeka wasekabheka wathi bantu abami ngiyabonga ngalokho enikwenzile kodwa labantu enibashiya laphayana bengafanelanga nibashiye angithi uyambona lo mkhulu ongaphaya omude umqali wendlela lo ngapha ilanga lamalanga obabeka ngendlela abebeme ngayo lo munye umfishane inyanga yezulu lo munye ngapha uthingo lenkosazana mina ningibona njengonyazi wezulu bantu abami njengoba nisibona siphethe amathuluzi asilali njengoba abantu mangabe bethola ingozi endleleni bese bethi shembe siphuthuma lapho siyobatakula siyolungisa imigwaqo ukuthi abeza bengabe besayithola le ngozi kodwa nenza iphutha elikhulu ngokushiya lawo amakhehla awucabange nawe usushiya othixo bakho labo ozothi mawufika endlini babiza ukuthi shemo ingcwele kanti usubadlula endlini ngoba asinabo ubuntu ukhona ukuthi umuntu ephiwe izinto eyiphiwe zonke ngeke ukuthi ngoba vele uphiwe usuzohamba unikela ukuthi thatha kodwa kwazi ukusiza umuntu zijwayeza ukuthi ngoba mina uNkulunkulu uthe ukungipha wangenezeze ake ngimsize osweleyo musuku ishaya isifuba ukuthi mina nginento zami ngoba ngiyina ngazophela ngoba uyisebenzisi ngendlela yakhona uyokholwa ukholiwe kodwa uma ufika ngale besithi inkosi ngidinga inkonzi nje elincane ukuthi ngisusele ikhashaza ukuze ukwazi ukungena ezulwini kodwa uthi mangabe uyabheka ethola ukuthi wena ubungasebenzeli ephakameni kodwa ubusebenzela la ubufuna khona ebesethi uhambile impela ngiyakhumbula lo baba wathi
Nkosi yesinomhlaba ngicela uyobheka umjuluko wami ngoba ufuna amanzi ami ngeglasi. Ngicela ubheke nomjuluko wami bengihambovuka nathi ngigida yonke imigidi ngikwenza konke. Kodwa Nkosi yesinomhlaba ngicela ukuthi ungibhekele lowo mjuluko ebese ukwazi ukuzosusa leli khashazo othi nginalo. Yahamba inkosi khona lapho yasibuya ithi ngibuye neqonzi ngoba wena ubuthi noma wenza into wenzela ukubukwa. Yonke into yakho ubuyenzela ububi ungayenzela ushembe. Ubuwenza nje kukhona ukuthi uyenza nje emhlabeni. Khona ukuthi uyenza nje esontweni. Kodwa lo mkhulu esethi bantu bami ngizwa ubuhlungu ngoba wonke lo mnotho enawo sizowuthatha thina namhlanje thina boshembe. Angeke ngisaphinde nibone lo mnotho beniku ngenxa yokuthi asinabo ubuntu. Sengathi uNkulunkulu osezulwini engathi mase sikhumbula siye emhlanganweni siyiphathe kahle njengoba umamkhokheli ubesitshela esiyala singabi angiphathile nje mase umakoti kuthi ubonakale ngapha kulela dokodo uphinde ubonakalelela ulokhu uthuthi indaba nje ubatshela indaba ezingamanga ezoqhatha. Ngiyacela abantwana basezulwini ukuthi ukuguqa kwami ngingahlubuli umuntu. Kodwa wathi umkhulu meseka wathi lo mnotho thina boshembe sesiyawuthatha bathi lo mndeni wagcina usuhambe eceleni kwesicathulo ngenxa yokungabi nabo ubuntu nanokungakwazi ukuhlonipha ubaba ngoba ukube lo nkosikazi wayemhloniphile ubaba wasendlini umayetha asibathathe labo mkhulu mhlambe yonke into engakuyenzeka. Kodwa ingenxa yokuthi bobaba yithi esinitshelayo namhlanje ubabethi noma ephakathi kwabantu ebenovalo ukuthi nangu Nkosi yami noma unkosikazi sezongithethisa-ke ngoba uyalekile ufundile impela kodwa ufundisekile. Inkosi kusinikile. Thanda
Hallelujah.